Makhosi, ngiyanibingelela nina lapha emakhaya. Greet all you lovely Kemites in the name of Umvelinqangi. Igedla lamashikishikiri leli, inyanga yamakhosi. And I welcome you guys to another episode of Kemi TV. Bakwethu, Nkosi yami, I'm wearing glasses today because the future of Kemi TV is looking so bright. Your futures individually are looking so bright, but as well it's a beautiful Saturday. Phumani niyoenjoy impilo kodwa ningahambi indawo engaqondile. Phumani and go celebrate being alive. Go celebrate that God has given you another day to try again. As I'm saying, inyanga le eyambathwa amakhosi. Inyanga eyangenwa yingilosi zesibhakabhaka. Bakwethu ungangibuzini why ngigqoke ibuko namhlanje. Ngiyakhala ngaphakathi, but I'm crying tears of joy. We have hit another milestone, 4,000 subscribers. You guys have made me. Angizenzanga mina. It is due to all your support. It is due to all your love. I'm thankful for all the messages, all the comments that keep coming my direction. But I'm crying tears of joy. I'm absolutely humbled ukuthi ngibe igedla leni, ngibe umprofit wenu. Yingakho namhlanje I come announcing ukuthi we finally reached the end of another segment. We are closing segments and we are going to be starting new, deeper segments. We are touching upon the last segment, or rather the last episode of Zilaphe Wena, where we give out free muti recipes, where we give out free muti formulas and rituals that are there to assist you. Today we'll be covering a few things. We won't be covering too many things. We've reached the end of this segment due to it's getting me in trouble. My contemporaries, inyanga ezilingana nami, inyanga ezindala nakini, but mosweni uyathwasisa, mosweni ufundisa umuthi, mosu kusivalela amabhizinisi inyanga. Ngithi okay, ngiyacila kodwa let me go out with the bang while wearing glasses. Nkosi yami, before we go into this episode, bakwethu, a few announcements. Firstly, again, I'm gonna say it, about 70% of you that watch the channel are not subscribed. This goes out to all of you in from Netherlands, all of you that are watching me from Canada, all of you that are watching me from the UK, from South America, from wherever, down to La Mzansi, down to Upper Africa, my friends from Uganda, my friends from Zimbabwe. Guys, if you watch this channel, please like, share, subscribe. Tell people to subscribe and hit the notification bell. Ukuze bazothola ukuthi hayi sekuphume enye episode legedla libuyile and he's out of pocket. As usual, this episode I will not change. I will continue to be out of pocket because nginika free recipes in order to empower you, in order to change your life, in order to protect yourself, in order ukuthi ube nenqubekelo phambili, ukuthi ungaqolo, ukuthi ukhone nawe ungakhona ukufinyelela kini, ukuthi uphume usitholele le mithi, ukuthi uphume uzisize wena, so that kusasa uzoba nakho ukuthi uthole okunkudlwanyana ukuthi uvule impilo yakho. Now uphelele Seychelles end of this year. Zilaphe wena. Guys, an announcement to abantu abafika bathatha izinto zenhlanhla, bathatha imithi yenhlanhla yabasebenzela, yahamba yeqa over 1 year, yaphelelwa amandla noma isiphelelwa amandla, sikhande iswashe sitsha umvula konke. Onkosi yami, leswasho inyanga zami zangoma zami ngeke nikhone ukuskopisha ngoba silethwe yikhehla lami. Onkosi yami, umkhulu wami igedlela ngene makhosi wami buye onginike lo muthi lo, wanginika the specific recipe. Ngayitesta phezu kwabanye abantu, ngabona ukuthi ngempela iyasebenza, idala imanga. Wathi phuma uyonika abantu lamafutha, unika abantu naleswasho ukuze izinto zabo ziye phambili. To those of you enfikile nalanda izinto zenhlanhla, ngicela ukuthi ningithinte usho ukuthi mkhulu ngathatha iswasho thizeni, mkhulu ngathatha isiphakamo thizeni, mkhulu ngathatha ikhombo thizeni, bengidinga lokhu manje ngathi izinto ziyantenga noma I now want to push further. Figure no 180 ungitshele lokho and I will send it to you. Ukuthumela amafutha ngithumele neswasho. Amafutha, to those of you benamagona ngizowathela ngaphakathi kwegona. To those of you benemithi engeza ngayo, you just wash ngemithi. Amafutha ngizomtshela ukuthi wayenze njani. 180 only to those that
have come bazothatha izinto zenhlalo. To those of you that enifula umvula konke, I knew angikaze nathatha into yenhlanhla. You come to me ufike na 560 ngizokuthumela nawe kabusha. But to those that are previous patients, to those that are previous clients, 180. Kenda la mashishwe nyanga yamakhosi ithi singagiqa amagula. Ithi singagiqa amagula bakwethu zilaphe wena unlock isithunya sakho. Nkosiyami, we have covered topics in the past regarding isithunya, ingabe unesithunya wena signs ukuthi unesithunya. If you have confirmed it, kodwa ukude kakhulu ukuthi ungafinyelela la kimi noma ibudget ayivumi, I want to give you a few formulas ukuze usizakala, ukuze wena ukhone ukwenza lezi zinto. But you must be serious because lezi zinto ekumele uzenze require dedication mntana wesithunya. Wena onesithunywa esithulile, yebo ukuphupha once upon a time, ukuphupha uma ukuphupha into iyenzeke, noma ukuphupha amathongo nengilosi afike kuwe akhulume kodwa sekuthule kwathi du, noma wena isithunywa sakhe sikuvalela inhlanhla ongenzele kanje, uzongitholela lamanzi. It will require you to go on a journey. It will require you to go on a mission, guys. Required to go on a journey. It will require you to go on a mission. Uzongitholela kodwa lokho. Uma ungathola lokho ngiyagaranta mkhulu sizovuleka isithunywa sakho sikhulume futhi sikhanyisele futhi ubone imbono futhi. Uzongitholela amanzi omfula ohambayo. Uzongitholela amanzi omfula omile. Uzongitholela amanzi esiphetho. Uzongitholela amanzi empophoma. Uzongitholela amanzi waselwandle. Uzongitholela amanzi wesiziba esivulekile. And then ngicela ukuthi ungitholele umlotha, ash, preferably ash that was used emcimbini noma at a braai ekhaya. But if not, you can get holy ash, but get a good holy ash. Ungatholi a holy ash engacacanga. Get a good holy ash bese ungitholela nama sweet, preferably mint sweets. Thola ama extra strong, and then uyongithathela konke lo ungihlanganisele wona. Ungihlanganisele wona ukufake wonke lamanzi lawa, wonke nama sweet kumele ancibilekele ngaphakathi, nalomlotha kumele ube ngaphakathi, bese uyongikhanyisela amakhandlela ayi3. Ngageji mkhulu, follow these instructions. Uzongikhanyisela amakhandlela awu3 bese ke uyokhuleka ukhulume usho ukuthi maziphakame zonke izingilosi ezingembethe emagumbini amane omhlaba, mazikhulume futhi mazibuye zize nenhlanhla namandla nezipho wazo. You will pray over it with 3 candles, and then for 3 to 7 days. Uma ukhonile ngoba ukuphalaza kobuhlungu uzophalaza, awugezi awugqumi, uyawuphuza lo muthi uyaphalaza, uyawuphuza uyaphalaza for 3 to 7 days. Buye kimi ungitshele ukuthi mkhulu ngiboneni, usho ukuthi wena mkhulu umprofeti ojule kakhulu, noma usho ukuthi wena wangistisa imali wangizulazulisa ngiloku ngikhana namanzi angacacile. If ugejela ungabuyi kimi uthi mkhulu kuye kwashoda amanzi wasempophomeni kodwa lento isebenze kancane. Get these specific things, do what I'm telling you. Dana isithunywa uzoyibona lento ekumele uyibone. Right, moving right along. The next ritual bakwethu is deep. Idinga umuntu ovuthiwe la, hayi umuntu ongabhadlwanga. Yebo unesithunywa kodwa you're not serious about ukulapha. Khohlwa mkhulu, relax. Isithunywa sakho masigqilaze sikhipha amazinyo. Isithunywa sakho masivale zonke izinto kuqala ukuze uzovuthwa, and then once uvuthiwe, do this ritual because wageja la mkhulu ungabe usangithini. Uzongenzela kanje. This ritual iphakamisa isithunywa sakho, isivula ngenkani. But you must follow these specific instructions. Not only is this ritual for umuntu onesithunywa, but it's also for umuntu othi ngazala ngembetho mkhulu, ngifuna bakhulume ngamaphupho bangitshele ukuthi ngenze njani ukuze ingubo yami ihlambulule, ingubo yami ibuye kimi, nginenhlanhla yemvelo ngembetho kodwa it's not working out for me. If you are serious, you must be one of these 2 categories. Ungavese uyenze lento because you are guessing. It must be confirmed ukuthi wazala wembetho. It must be confirmed ukuthi umntana wesithunywa. Uzongenzela kanje. You're gonna get me a red and a white bead. You're gonna get me red and white beads. Uzongithokelela umchako omhlophe. Uma ungawazi umchako, I'll put a picture up here. Umchako is
ile bhola nje engathi chalk othola kulama shop athengisa imithi. Either uzothola umchako obovu noma uzothola omhlophe. It's like chalk. Uma uyishaya iyaphuka ingathi yitshe nje kodwa yitshe emhlophe. Uzongitholela umchako omhlophe, and then I'll need you ukuthi ungiyele to a river, ungiyele emfuleni, and you're gonna get uye emfuleni la ekuneyinkalakala. Must go to a river where you can find crabs. Uzongitholela udaka lakho. If possible, if you are diligent, if you are focused, uzongitholela umgodi wenkalankala, uthathe wona loyo daka. Umuhlulekile mkhulu, just take the mud from a river that has crabs, and then uyongihlanganisela konke lokhu, and you will put one white bead and one red bead. Ungayeqi, ungafaki wonke, ungafaki u7, ungafaki u3, one white and one red one. Bese uzongezela ekuseni as the sun is rising, 5-6 ilanga maliphuma uzogeza, and then uzongezela ebusuku right after ilanga malishona. Ungageji at 12 midnight uzongisela amakhandlela ayi2 ayelo namakhandlela ayi2 amhlophe. Uthandaze ubize zonke izithunywa zakho, uthandaze ubize amathongo awakunika ingubo le abatshela ukuthi wazala wembethe uyimbethe. Awusicimi ibali, uzothandaza ngo12 ebusuku. Mazithi 12 wena ubusuguqile lakhanya lamakhandlela, ungawacima amakhandlela. Uthandaze sukuma uhambe yolanga, ngabo 4 ekseni uzovuka futhi ukhuleke. Follow this ritual the way that I have stated. Ngamaphupho ingilosi zakho zizovela. Amathongo azoza atshele ukuthi wazala wembethe, do A, B and C. That's if wazala wembethe. Should you not be under this category, do not do this ritual. Because should uyenze and things start going wrong, ungabusafona uthi wena wangenza ukuthi ngisithakathi. Azange mkhulu ngithume ukuthi ubuke iKhemi TV, wayibuka wena ngaxwayisa and then wageja. It's all on you. Saqhubeka siyaphambili Nkosi yami. Before we close the segment of Zilaphe wena, it's imperative ukuthi we give you a final bullet for abathakathi. As you know, umcrusade akanandaba nabathakathi. Umcrusade yawasabotage. I am out here deliberately sabotaging impande zemnyama. Deliberately. Ngokuvula izinto zabantu, ngokunika abantu izinto zokukhanya, ngokunika abantu induku ezokushaya nina eniloko nizula emagcekeni abantu nimapuna. Why ningacoli? Nina enizenza umngane, nina enizenza a fellow family member, niloko ningena nithi hey bengikhumbula ukuzophuza itiye lapho kwakho, kanti ufike lapha ukuthi uzohlanzela ema-toilet, uzochamela ema-toilet, uzoshunqisa izinto, uzopata izinto ngaphansi kwamasofa, qhaqhika imishado, abantwana bangaphumeleli, abantu bagule egcekeni. Ngithi nginika induku yokuthi sishaye umthakathi manje, sithi simphosa ngaphansi kwemoto, simncikisa ngama-window, simncikisa ngodonga. Ngenzeleni kanje. For you who knows ukuthi uyakahle, for you who knows ukuthi you're not sure khona lo muntu lo kangena nje lo mngani wakho lo ungacacile onganangqondo okuzwela umona ungafuni ukubona uqhubekela phambili. They want you to do good but never better than them. Ngithi ngenzele kanje mkhulu, cela ukuthi ungitholele iqolo lomthombothi, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi ikhalimuzi, ungitholele inyathelo kodwa impande, the root, inyathelo, the root. Ungitholele umsinzi, ungitholele umkhuhlu, ungitholele umhlakaza nesibhaha. Sesiyathakatha ke manje na into ozongenzelayo, ngizohlanganisa konke lokhu. Mawuqeda ukuhlanganisa uzokufaka emanzini for 7 days, uzochama uchele, uyachama uyachele. Uyasho ukuthi lokhu abakufisela mina makuphinda phindeke sikhombisa, kuphinda phindeke ngo10 ugadle bona. Yeah, for 7 days, 3 to 7 days ungenzele lokhu. Ungageji uma uzoyenza lento le, uyifake emanzini, uyachama uyachela. Continue doing this for 7 days. Asibaphonse ngaphansi kweimoto, masibalalise ngaphansi kwama-bridge.
makuhlupheke bona ngoba bona bafisela wena inhlupheko. Ungabayenzanga lutho ngoba banomona. Masibaqhugise mababhinyeke badumbe inyawo ngoba banangqondo. Siqhubekela phambili. Take this recipe, do this. If bakwethu you didn't get this recipe correctly or ufuna the correct spelling, ngicela ukuthi ungithinte usho ukuthi Mkhulusaida nna akitsebe ho spela Mthombothi iqolo. Ke tla o jwetsa ngwana rona gore o spela jwang gore a o fitla mo shopong aba rekisa khelo o tlo kreya ntho e right. Pilo ya hao e be right. Ke batla gore o be sharp nna wa ibona ntwe. Yeah. Siqhubekela phambili. Ngaphambi kokuthi sivale le episode asike sivale ngokuvala ukuphinga ngokuvala ukufebe bakwethu. Excuse the language. Essay is out of order. Uma uyisoka hamba uyoba isoka, no problem. Kodwa kini nina enithi kudala bangenza isibhanqi nginalo myeni nginalo mfazi, lo mfazi lo uyangangela mkhulu uhlala uphumile uphuma ama out. The out le ngingayithola la endlini le nomfazi ebhedweni wethu. Ngithi asike sivaleni ukubheka. I'm giving this to you for free ukuthi uzenzele wena. This is not for the benefit of Mkhulusaida. Mkhulusaida naye uyayikhanda lento kodwa I've never had to use it. Kodwa ngiyazi ukuthi nina emjolweni niyabhubha induku. Niyabhubha induku. Hence why kunamashow afana like Joseph Derry, fana njenge bathi bani King Ginger. Because ukufebe is rife in South Africa. Mkhulusaida igedla so uzonika le recipe ukuze abhalisi country. We are fixing the country one soul at a time. Uzongenzela kanje uma umuntu akahlupha noma wesimame noma wendoda. Uzongithathela umuthi obizwa ngokuthi imphame phuce. Bese ungithathela usibi wamanzi. Ngithathela umphame phuce, ngithathela usibi wamanzi bese uzowubilisa uphuze. Ulalele uphuze. Ungawuphuzi nje bese uyagejisa empedeni athi no honey I don't feel like it tonight. Ube sure ukuthi she's in heat. Ube sure ukuthi this night ikhanyele le ndoda le. Ngiyoyifaka ngaphansi kwengcindezi ngiyoyithwalisa ugibo onzima kabi. Then once uyiphuzile walala nayo ngithathela umchamo wemfene, ngithathela onukani bonke, ngithathela umabopha bese ngithathela amafutha wembulu nenhlwathi. Lezinto are things you can get at the multi shop. These things are things you can get from amagedla athengisa imithi namafutha etradini. Ngitholela amafutha embulu namafutha enhlwathi bese uyoyihlanganisa lento and it will become like a paste, it will become like an ointment. Bese for 30 days, for 4 weeks, it doesn't have to be every day straight, but for a month you must do this. It must be for a period of 1 moon to another moon. For 30 days you must be doing this. Uma uzolala nomuntu wakho uyayigcoba kunanazi noma uyigcoba kumlakalaka, uyigcoba kutotozi bese ulala. Yeah. Uyophela imizwa yonke for amadoda amanye, uyophela imizwa yonke for abafazi. Uyothi makafuna ukuhamba ayongena komunye umuntu wesifazane liwe lingavuki. Athi usakhipha iphone uyabukela lapha iwe. Athi usacheck i-celebrity yakhe le ayithandayo le angakhona ukuzibamba makayibona ube saqhanyelwe iwe. Athi makathi sathi hayi baby namhlanje ngikho ngiye la kodwa angeke usakhona ukungithola after 7 good night. Makakutshela ukuthi good night ngo 6 athi makangena kule ndoda it will be drier than the Saharan desert. Yena inhliziyo yakhe yavuthela kodwa ayivumi lapha phansi sibophile. Do this. Kodwa this is for your benefit. This is for your benefit. Ungangibuzi ukuthi mkhulu uma bangenze lento ngilaphe kanjani. Ngishama thambo and I find out that it was one of my friends that did it for you. Angeke ngikusize gogo, angeke ngikusize mkhulu. Bakufaka ngaphansi kogibe ngamabo. And this is not to go out to ukuthi shaye umkhulusaida. Come to your senses. You crazy nyanga ex-girlfriends, come to your senses. Ngokushaya ubhubha njalo umuntu ungena kwenye indoda noma ungasekho nami ungene esikhathini. Ubhubha induku. Angikuniki lento ukuthi ugqilaze mina. Ngikunika lento ukuthi ucacise relationship yakho iqondise ukuze uJoseph Derry makafuna ifone yakho, King Ginger makafuna ifone yakho,
wazi kahle ukuthi vele angeke ngithole lutho ngoba yikho into akhona ukuyenza. Crusader lo igedla lamashishqi inyanga yamakhosi. Guys, hit the like button, hit the share button, hit the subscribe button, comment ngitshela ukuthi usile wena ufundisa abantu izinto esikhohlakele, or ngitshela ukuthi ngiyabonga mkhulu walungisa umshado wami, wangisiza ngalungisa umshado wami, ngiyabonga mkhulu. Khona manje lo mamncane wayengithakatha bathi wathi uyangena emotweni ucelebrate ukuthi ushaya isichitho, yaginqa imoto. She came to her senses. Gedla lamashishqi nyanga yamakhosi sayivala le segment le. Guys, I thank you all 4,000 of you guys who subscribe to the channel, continue to follow, continue to call, text, even those of you that just say I love the channel, I love the videos. You guys are the blood and the spirit of this channel. Mina nomfowethu, thank you. Ngiyaziyehlisa phambi kwenu ngithi enjoy your Saturday, enjoy your weekend, and may you have a blessed 2025. Makhosi.